Babukele emakhaya nibingelela uzama intokazi yakabele ephuza umkhomazi iphuza umzinyathi. Wangibuza ukuthi kanjani. Namhlanje ngihamba noThomas. Ngaphambi kokuthi siqale ningakhohlwa ukuya ku-YouTube, subscribe, ni-like futhi ukuze ungasali mangabe sizonilethela indaba esinazo. Zweleni Media. Ungakhohlwa Zweleni Media. Okay, babukele emakhaya sama noThomas njengamanje lana. uThomas uzosichazela ngohambo lwakhe ukuthi i-acting wayiqala kanjani, naleli gama elithi Thomas lavela kanjani. Niyakhumbula sisebancane, ningaboni manje basesigugile, sikhule ngayo le movie and besiyithanda. Mina bengiyithanda, ungazi-ke wena, kodwa ngiyethemba ukuthi nawe ubuyithanda futhi. Asike sibingelele, sawubona bhuti Thomas. Yebo, sawubona sisters. Unjani baba? Ngiyaphila mntasi. Singajabula siMzweleni Media ukuthi usichazele nababukeli ukuthi kulo mkhakha lo wangena kanjani. Sifuna ukwazi kahle kahle ngoThomas, yonke into ukuthi uThomas ungubani, ezefike lapha wafika kanjani. Hayi, kulezi zinto lezi zamafilimu ngifike khona ngangazi lutho, ngafikela la Mshayazafe. Kusho ukuthi ngase ngihlanganela nabafana bala kaB. Hayi, ngabe ngokungithatha kwabo labafana bangithatha ezithi soyibukela amavidiyo kweminye imizi. Mangifika lapha ngathola amavidiyo esiwabuka adlalwa yibona abafana bala endaweni. Yeah. So into-ke eyenzeka-ke kusho ukuthi nami ngase ngiba nothando ngibona into ezenziwa laphana-ke kuwona la mavidiyo lana. So ngabe sengibacela laba fethu laba lapha ukuthi hayi ngicela nami bebengifake kule zinto lezi zabo ngoba angizazi kwenzeka kanjani ukuze ngifinyelele khona-ke. Ngabe sengithathwa komunye abathi odwa kwawanyawo, waya nami komunye ubhuti abathi uVukani waNdebela ngaliya kaBhima. uVukani Ndebela. Ya, uVukani waNdebela. Sathi masikhuluma nawe uVukani waNdebela, hayi akangaba nami ngincane nje inkinga. Hayi kusho ukuthi mathe masiqhubeka nengxoxo wabe siyangiyalela ukuthi ocela ukuthi ngifike elokujaneni endlini lapha kubo e-round. Basobe ekhempile khona njalo ngoLwey'hlanu ebusuku bayakhempa ngo-9 kuze kusekuseni. So into-ke engafike ngayibuka laphana, sasifike siriyeze. Emva kwalokho mase kulate bese bedlala amavidiyo-ke. Khona-ke ividiyo-ke abake bayidlala mase kusa engayithandayo kaZakhele, eyayidlala uZakhele Mpele wakuthiwa yi-Satanist, encelisa khona iy'ngane amantombazane amaselesele. So into-ke engafike ngayibuka laphana, ngayibuka ehlukile, ngabuka ukuthi vele yenziwa umuntu enginokumbona lento lena. So ngabe sengiyicelela nami Vuka ukuthi hayi ngicela ukuthi anginikeze iphathi ezothi ayisabise nje kanjeyana. Wena nawe uyithanda le part lesabisayo? Ya, ngangiyithanda leya phathi eyenziwa yiloya muntu ngoba yayehlukile. Ngiyithanda leyo ukuthi wangena kule part ethi Thomas ngoba wayithanda na wakufaka into owayithanda. Okay, ungaqhubeka baba. Ngamcela uVukani ukuthi okay ngicela ukuthi-ke angitholele-ke iphathi efana naliyana edlala uZakhele. So wabe siyangihlelela kuVukani ukuthi okay hayi khuleka ngizokuhlelela-ke into ekanjalo. Wangihlelela futhi wayelokhu efike ezongibrifa-ke qeda emva kwalokho wayesefika sithi asizoshutha. Hhayi futhi kwashutheka nje kwayeka phambili. Yila engabe sengingena khona-ke kulezi zinto zama-movie-ke. Akukho okudlula lokhu, ngabe sengingena ngempela-ke ngahamba nje futhi kakhulu. Abantu-ke bayithanda bayijabulela futhi. Okuthi okunye ngangakunothisi-ke abantu-ke ababekwenza lokhu khona abantu ababethi bayangibalekela abantu, ngangakunaki leyo nto leyo. Ngoba phela babe baningi abantu babengitshena leyo nto leyo. Manje abantu babekubalekelelana. Kusho ukuthi phela lento engangikade ngiyidlalile ukuthi ayisabisi. Okay. That's why abantu-ke babekade bebaleka. Kodwa mina ngikaze ngimbone umuntu obaleka, ngangizose ngixoxelwe nje. Ukuthi bayabaleka. Into enhle leyo ngoba shuthi kwangeve bebaleka ngoba bekusaba. Shuthi babebaleka ngoba becabanga lo yaThomas osemuvini, hayi lo umuzi. Hayi kusho ukuthi ngathi sanjalo babecabanga uThomas usemuvini, hayi umuzi. Mase kuba khona nenjabulo ukuthi ngabona i-celebrate eduze plus isengane sasithanda ukujabulela ama-celebrate.
kakhulu namanje njengoba sisawajabulela kodwa siseyingane kwakukhulu kakhulu so nawe usho ukuthi bokukhulu kakhulu injabulo babe nayo ngawo yayinkulu. Hhayi sithathe kanjalo impela ukuthi yayinkulu sengike nginothise nje nami la kulokushani ko-TikTok ukuthi hhayi abantu bebeyithandile le nto lena ngendlela ababuye ngayo abaningi cabanga iminyaka seyiminingi kodwa manje-ke abantu cha impela hhayi babuye ngobuningi. Unano-TikTok? Ya nginawo u-TikTok. Ubizwa ngobani ku-TikTok? Ngibizwa ngoMuzi Dube. Uma ngithi nje Muzi Dube uzovela? Ngizovela. Okay, sungaqhubeka baba. Ku-Facebook ngibizwa ngoSakhephi Dube. Okay. Nalaphana futhi ku-YouTube ngibizwa ngoMuzi Sakhephi Dube. Okay. Abantu laba osuke ukhuluma nabo-ke kuma-social media, i-communication yenu uyayijabulela? Injani, imnandi? Kukhona abakhuluma kahle futhi ngeke ngabi nankinga futhi nalapho bese kuba khona-ke nje abanye vele abazayo mhlampe ngicabanga ukuthi basuke belethwa yini basuke belethwa ukuthi ukuzolokhu nje ukuzongithola ukuthi kahle kahle ngumuntu onjani umuntu onenhliziyo enjani. Fice kanti vele umuntu onenhliziyo enhle ivele ihambe inkulumo emnandi siyayithanda-ke leyo. Yebo hhayi kumi kanjalo sisi akukho futhi okunye mntakama. Wena-ke kulolu hambo osulihambile ngoba ngithema ngithi ngiyabheka mina isikhathi ngiseyingane ngakhula manje yini entsha enisiphathele yona ngoba ngibona engathi kusathulekile noma mhlampe kunemicabango eminye uyicabangayo ukuthi no ngiyaphuma kulo mkhakha manje mhlampe sengiyosebenza kwenye indawo ngiyoba umaqhuzu mhlampe kwezinye indawo. Athini amaplani akho akulo nyaka masiqala nje makuthi anawo noma ngonyaka uzayo? Isikhathi esiningi asebe namaplani thina sesiplanelwe yila bantu abasuke beyama-director benza izinto abababhali. Ibona abaye besitshele ukuthi okay manje uyokwenza u-1 no-2. Okay. Ya thina suke singenama-plan thina konke sikutshelwa yibona. Usho ukuthi ngamanye amazwi umdlalo usaqhubeka nawo lo kaThomas noma ngingasho ukuthi uyaqhubeka ngoba khona amaphathi engiwashuthile last year bekufanele ukuthi aphele ngoDisemba kodwa angazi-ke awaphelanga ngicabanga ukuthi iy'nkinga nathizeni nami-ke engeke ngakwazi ukuthi ngiy'dalule kanjena. Okay, siyakuzwa bhuti. Thina Simzuleni Media besifisa ukuthi mhlampe obukayo ongaba nosizo mhlampe kulo mkhakha lo we-acting ungafisa ukuthi umchazele ukuthini nge-acting yakho, ufisa ukuthi i-acting yakho ikuthathe kubekephi makukhona nosizo ufuna usizo lwani kulo mkhakha lo we-acting khona mhlawumbe ufuna ukudilivela bona mhlawumbe? Hhayi usizo nje engalicela mina mhlawumpe kubantu kubalandeli nakubantu mhlawumpe abasey'ntweni bengasixhasa nje nami ngifuna iy'nto ey'ningi nje uma kungathiwa noma i-agent nje ngingayijabulela engangithatha ingise kokuhlukile kunalokhu. Mhlawumbe i-agent ezokufaka kuma-movie lawa phesheya noma lawa la e-South Africa noma ku-DS. Kungaba ama-movie kungaba waphesheya nawo akhona nje nala kuma-soap ngingajabula kakhulu. Babukeli siyabonga sanizwele-ke manje ubhuti Muzi uthe sibanga ubhuti wakabani? WaDube. OwakaDube. Ubhuti Muzi wakaDube ubesichazela ngohambo lwakhe lwe-acting njengoba sifike kulo nyaka esibona njengamanje ukuthi uhambe wahamba wafikaphi nge-acting. Uyafisa ukuthi aqhubekele phambili kodwa indlela echaza ngayo ngathi kulukhuni makukhona onosizo lwakhe ukuthi no mina ngiyathanda ukuyisiza le ndoda inekhono le ndoda likhulu ikhono lapha kodwa manje inkinga akakaxhumani nabantu abazomsiza. Sicela ukuthi usubscribe nathi siyiMzuleni Media Facebook, TikTok nawo futhi uYouTube. Uma se uyalapha ucofoze lapha kwi-email sizoyithola imessage yakho. Ngicabanga ukuthi yona indlela elula esingakwazi ukuthi sithole imessage yakho mase siyayiphendula mase siyakwazi ukuthi sixhumane nale ndoda ngoba ngibona mina ingekho enye indlela kwamanje iyona ndlela elula. Siyabonga. Mina ngijabulile ukuba nani kakhulu. Ngingazi-ke indoda ukuthi yona ithini indoda. Hayi nami ngijabule kakhulu ukuba nabalaleli ukuba nababukeli ngijabule kakhulu futhi ngathi bengaqhubeka njalo besibukele. Yeah.
impela kuyoba isibusiso, kuyoba intokozo khona konke lokho. Yeah. Awokuvala njena sesingasho ukuthi enyakeni omusha nangolandelayo unyaka beyangena kahle abantu. Senthanda Simzulwini Yeah. Media. Subscribe-ani, Like, ni-like, nikwenze konke lokhu, nani niyakwazi. ningakhohlwa njalo. Wanga-subscribe uzosala. Ukudlulisa nje lokhu-ke, nulindele uThomas le ngikhulume ngangithe ngisho uthile ngonyaka odlule ubungakaphumi. Ngenzeka uphume kuwona lo nyaka lo mhlawumbe ekupheleni kwawo uJanuwari lona, ngenzeka uphume. Angazi nami kubantu abasiphetheyo ibona-ke kuyibona abantu abenza lezi zinto lezi. Bengiwulindele ngoDisemba kodwa kwangenzeka ngalokho-ke. Namanje futhi ngisasho ukuthi ukhona usushothiwe, angazi into ebambile ukuthi yini ungafinyeleli kumina. Angazi nami bengayitholi isitori esi-right. Babukeli ningasali, subscribe ukuze uyithole lento. Siyabonga. Bye bye.